Bengabantu abangaphandle abangasanothini, kodwa me, I must go there and ndibalande babe khona apha ebuhlanti. Haleluya. Apha kuthethwa the church as a universal. Haleluya. Umhlambi kaNkulunkulu, lapho khona amaNdiya, lapho khona amaJapan, lapho khona zonke inhlanga. Haleluya. Kungenwa ngoJesu, not by law. Amen. Not by ukwenza kwethu. Haleluya. Kodwa kungenwa ngomusa kaNkulunkulu. Haleluya. Kuphela. Kuphela. Kusho ukuthi uJesu apha ukuthi uma esithi I must bring them, I must bring and they shall hear my voice. Kusho ukuthi mina nginguJesu, I have to take my position. Ukuthi ngibe ngumnyango nakwababezizwe asebelahlelwe ngaphandle, abangasanaThixo, abangenathemba. Utsho njalo uEphesians, uthi we were foreigners, but now phayana khuluma ama-Gentiles. Yes, we were Gentiles. We sasingenayo uNkulunkulu, sasingenalo ithemba. Uthi ke ngoku, but now we are no more strangers. Amen. Ngoba abantu ababethetha kuvakale kwakungamaJuda. Uthi ke ngoku lo mhlabeleli, izwi lenkosi lithi we are no more strangers, we are no more foreigners, we are the temple of the Lord. Amen. Hallelujah. Inkosi yokusuku inisikelele. I must bring them. Hallelujah. uJesu esiza ebantwini, eba ngumuntu ebantwini, unale mindset ukuthi I will bring them all, ukuthi babe ngumhlambi owodwa, ndibe ngumalusi wawo. Hallelujah. Therefore, verse 17, therefore doth my Father love me, because I lay down my life, that I might take it again. Usethi uJesu ukuthi noma ngifile, ngizabe mina benginikele ngempilo yami. Amen. Mina ngokwami ngizabe benginikele, hayi ukuthi bona bazabe besithi bam akafi uThixo. And uthi njengoba nginikele, nginamandla kuphinde ngiyithathe impilo yami. Haleluya. Kusho ukuthi ngizawufa ngivuke. Amen. Futhi ngivukele ekuphileni okuphakade. Haleluya. Uthi no man taketh it from me. Kusho ukuthi akekho ongangibulala. Angifi. Akekho umuntu onelungelo lokungibulala, but I lay it down myself. Mina nginikela ngokwami, mina uqobo lwami ngimi onikelayo. Nginamandla okunikela ngempilo yami, nginamandla futhi okuphinde ngiyithathe. Ngizaba namandla okufa ngibe futhi ngivuke. Hallelujah. Amen. Hey, with this commandment have I received of my Father. Lo msebenzi uphelele engizowenza, ukuthi ngizofa ngiphinde ngivuke, nginikelwe ngubaba. Umsebenzi ophelele engizowenza, uPaul uyawuchaza kwabaseKorinte bokuqala chapter 15 ukuthi yini insindiso. Hallelujah. Amen. Ukuthi ukufa kukaJesu, kwembelwa kwakhe, ukuvuka kwakhe, ukukhuphuka kwakhe, ukuhlala kwakhe ngasekunene kaBaba uNkulunkulu. Amen. That thing is the finished work of Calvary. Amen. Ayisadinge ukusizwa ngalutho. Iphelele. uNkulunkulu wasibekela yona, wasinikela, wasinika yona, yaphelela. Uthi uGalatians, sengizohlala phansi. Bese kunexhala uMama Mashala, ngiyacela ukuthi ngibuye. Kodwa ngiyakhothile. Yes. Hallelujah. Amen. Ngoba ureferwa nguye, ureferwe nguye, nguye uJohn. Yes. John chapter 10. Ngicela simfunde. Amen. 23. From 23, from 20. Ya, ngoba sesike safunda. Mhlawumbe ungasifundela.